Akasekho emhlabeni umculi waseNingizimu Afrika osezakhele igama kakhulu endimeni kaQedisizungu. Nginibingelela bafethu kuzo zonke iy'ndawo la kuhambe kwafinyelela khona lo mbukiso. Uma ngabe uqala ukuba nathi kule channel, sicela uze ungakhohlwa ukucindezela i-subscribe button kanye ne-bell notification. Akasekho emhlabeni uZahara obulelwa, oyintokazi yale e-Eastern Cape, obaziwa kakhulu endimeni yomculo, owangena emculweni ngemva kwa-2010 lapho khona awaba ne-albhamu edume kakhulu enengoma ethi Uloliwe. Igama lakhe langempela okuthiwa Ubulelwa. Lezi zindaba zivele nge-SABC News lapho khona iveze ukuthi akasekho emhlabeni ubulewa, njengoba kuke kwabikwa emasontweni edlule ukuthi ungeniswe esibhedlela ngezinsolo zokuthi unenkinga yezinso, ama-kidneys. So, bomane umndeni update wacela nokuba kube unikezwe i-privacy yawo. So, njengoba kuqhamuke sekuvela ley'ndaba-ke zokuthi akasekho emhlabeni, udlulele khona esibhedlela. Nokuyindaba ezingezinhle-ke noko siyisizwe saseNingizimu Afrika ukuthi sidlulele omunye osaziwayo, elinye lamaciko eliselincane obekusabhekwe okukhulu kulona. Abanye sebedlulisile amazwi wabo, amaciko amaningi ezwakalisa ukudabuka kanye nabalandeli ngalolu daba lukaZahara, nokushiya abaningi besathukile, abanye bekakholwa njengoba nathi singakakholwa kahle hle. Kepha-ke sithi emndenini, kubalandeli, nakuyihlobo, nakubo bonke nje abathanda umculo endimeni kaQedisizungu, ukuhlanga lungihliyo, angathi umndeni ungaqina kulesi khathi esibhekene naso njengamanje. Hheyi, kubuhlungu, kubuhlungu, kubuhlungu. Somane sikuthulela ukuthi imininingwane izothini ngodaba lukasisi uZahara. Eyi, siyabonga.